Abasolwa baboshwa ngemuva kokutholakala kwezidumbu ezimbili okukholakala ukuthi Sentatheli uSibusiso Ndlovu nathandana naye uZodwa Mdluli. Laba banyamalala mhla ziyishumi-8 kuNhlolanja. Amaphoyisa asenza ulibofuzo kulezi zidumbu ezimbili ukuthola ukuthi ngabe ezazo yini lezi zithandane, kanti kulindeleke kwengezwe amanye amacala uma seliphothuliwe uhlelo lolibofuzo. Umndeni kaNdlovu noMdluli uthi udumele ngokuthi amaphoyisa awakaqinisekisi ngolibofuzo. We are hoping ukuthi sitothola the DNA results. And coming here kwaMhlanga, DNA results are not there. And the DNA results were our only hope ukuthi sitokhona kuqhubekela phambili. Kolunye udaba icala elibandakanya abafundi abathathu basenyuvesi yaseGoli abayamaniswa nokubulawa komfundi uCebo Biyela oneminyaka engu-18 ubudala lihlehliselwe uLesibili. Kusacutshungulwa isicelo sabo sebheyili. Umndeni uthi ukhathazekile ngokuqhubeka kwecala. This matter is then postponed until tomorrow for further bail hearing. You are in custody, no bail at this stage. Mr. Munyai, you are warned by this court 8:30 tomorrow. Please be here so that we can proceed with this matter. Sir, if you are not here, sir, tomorrow, warrant of arrest will be authorized against you. Thank you, Mr. Munyai. You are excused. Kusenjalo udedelwe ngebheyili yama500 uMonique Kekana osolwa ngokushisa indlu kamama kaJoshlin Smith uKelly Smith. Indlu kaKelly yashiswa ngemuva kokulahlwa ngamacala nasolwa nabo ngokunyamalala kukaJoshlin. uKekana uthi akazisoli nakancane ngesenzo sakhe. I did tell the Arab presidency I did it because I'm also a mother. That's why I did what I did, even though I was a little bit drunk and so, but I did it. Icala lihlehliselwe mhla zingama-25 kuNhlangulana kusaqhubeka uphenyo.